kuyaphola nje indaba ungazi. Hayi bayadela abantu ngokuxabana okuncane nje songaze uduba ukudla ufuna uncenga njengancane. Ucabana kancane. Ingane kuphi indaba ukuthi mayenga ingalethilele phansi iyafa wena ufuna usizakala. Angifuni ukuthi sizakale ke. Kanti mina ngakhipha imali ukuthi lengane ihambe eka dokotela. Wena ubhizi nogahla bakho la. Kwasiza ngani konke lokho ngoba ingane isalele phansi namanje. Mina ngimthembile ugadla zophuka. Futhi uyinyanga esebenza nombani endaweni yawazi amakhamba akhathayi lapha ngempela. Ungathemba ugadla kunoNkulunkulu phezulu konke wena ubhizi usemana nogahla. Hayibo Mayengo. Ucabanga ukuthi uya. Ngisakhuluma nawe nje Mayengo. Yeah, ngeke ngihlalele wena mina ufuna ngilokhu ngihlale ngilindane lembhudane yakho lo ekhulumayo. Ngiyahamba mina ngizohlala ngekhanda ngikhulume nawe makhulu. Hayibo, ma, umsebenzi ongakwenza njani? Wena ke nje kuyokusiza ukuthi uvele uvala umlomo ungayingeni indaba zabantu abadala. Bengisatshela lo uyihlo ukuthi ene ugadla lo wakhe alokho ethi umthembile. Ayikho ingane ezoyagadla lana. Mina vele sengakhetha ukuyithulela nje la ekhaya. Ngoba yonke into engikhuluma la ekhaya nifana nomsangano. Futhi sakusele kancane ngiphume ngiphele kulomuzi. Kodwa baba, nawe nje bese ungazophuma uphele nje emzini wakho ngenxa yento encane kanjena. Hayi baba ngeke. Unamanga lo. Kade welokho ethi ene uzohamba akayindawo. Unamanga lo ayikho le nto ayisho ukuthi uzohamba. Wena Gumede angifuni mina ukuze ngilahleke lo usimangele ngenxa yakho. Uyangizwa Gumede? Hey, uyangizwa uthi ngithini? Uyangizwa? Khuluma Lungelo, awuzukuthula nje. Mina mangazi ngifuna ngichaze ngithini manje. Ngiyasho ukuthi indaba aqinisa ngiyazi. Angizange ngize ngimithise uSimangele. Futhi ngingani manje ngikholele izinto enizizola ngaphandle. Hayibo. Phela Lungelo ngibusukulwa nathi. Oqala thina sizama ukusiza wena la. Abantu bayakhuluma la ngaphandle. Bathi wena ukhuliselwa enye indoda ingane. Abanye ngapha bathi uyayishiya intombazane ngoba nakho isikhulelo. Wena uthi qinisa kusiyingane yakho thina sikholwe kuphi siyeke kuphi. Ma, uyazi ukuthi ungikhulise kahle. Wangifundisa inhlonipho. Ngenza kanjani into enishoyo? Kodwa ke makulungile uma ngabe ningangikhola. Asibizeni yena uSimangele azoyichazela yena. Uyahlanya yini? Phela kobe sisokunye ukukhuluma phezulu kokunye. Le ndaba ihlale kanje. Wanalo engizwe ngayo ngimtshela ukuthi nanga idluliseli phambili. Hayi mina kulungela ngiyakuzwa. Impela nje. Kodwa akayi nawe ntama. Ukuthi phela uzama ukubhekisisa manje ungena othandweni. Uhambe uyifaka nje njengosenzo. Yabona nje lo ngisambhekile nalophindile wakhe. Hayi. Masasiqedile esihlangene ngakho ngicela ukushawa umoya. Hayi nohleki ube seqeda uphela sasisula indaba kuhle. Kahle buthandiwe. Yini level ilivezwa yini futhi? Uyazi ukuthi sikhumbula kanjani? Ngiyalikhuluma nafuthi ngikhumbula lapho qhamuka. Hayibo. Thandiwe. Hello? Hello? Aniso, ngokuphuza na umuthi. Aniso manje ucathi uzophila kanjani ungafuni ukuphuza umuthi? Hayibo Simangele. Okwathathisa umuntu ebegoli. Ayi mina manje ngisazi ngenze njani ngale ngane. Hayibo, pho manje ucabanga ukuthi kwenzeke njani? Kade kufanele ubabokhe. Uthi fanele ngimlethe kubo mhlawumbe ngenzeka ukuthi ugolise ukuthi kade ngicela ukuza kubo. Hayi Simangele, hayi. Ayikho nje lento okhuluma ngayo. Umsangano konje lo Simangele. Wena uqala kalotshona, nale ngane ekakhokhela. Kodwa manje ukhuluma ukuthi le ngane ifuna kuphi? Izoyifuna ubani kuphi? Lasi Simangele uqinisile ubaba. Ukugula kwangane kuhlangana lapho nayo yonke lento ukuthi ingane ifanele ihambe iye kubo. Mina ngiyibona yonke lento ngempela eshoyo. Kunjalo nje nkosikazi. Ngidedele le ngane ngihambise enyangeni lengane. Ngidedelela ngiyelaphe lengane. Ingane ngayizosiza ngalutho lana. Simangele ngicabanga ukuthi fanele mhlambe ukumphuthumise kudokotela mhlambe kuzoba ngcono nalokho phakazi. Qiniso ma lekelela. Baba, buka ingane ukuthi yenze njani? Ukuthi ufanele iambulance. Angithi ingane ukhosto nje angithi ngumuke ngeze. Hayibo. Akube khona okwenzeka into lengane. Nobona ukuthi khona lokasinde phakathi kwenu nobabili. Futhi sengihebe mina. Hayibo. Hayibo baba kulungile baba. Ngithi ngumuke ngeze. Bisalo wakho ke baba ngeke kuthi ingane umntanami. Bisalo wakho ke baba. Jele ngivele benipimpa inkali yobala nje.
Nazini nabafazi nje. Yimina ngazi konke lana. Hawu suka. Thandi, ngifuna ukwazi ukuthi uphendile. Ngikube wathaka ukuthi ngifuna uma befuthi mangale nengane la ekhaya sibe sikhona sonke siphelele. Akuje mina bhuti ngikhona angendawo nakho khona nje ekhaya kwami. Uphindile yena angimazi. Ngokwesi nocingo lakho umfanele wabanga. Thandi, awuphindise endodeni. Ngoba phela ngiyanibona mase niyajola namanje. Indoda kwahle bobhuti thina sayiphethe njengowashiya la ekhaya. Angiphindile babe kangana ngokukade khona. Njengoba kade ngimfona njengabamba ucingo, ngoba meka mngani wakhe. Thandi, angifuni ukushaya umuntu la ekhaya kusomsini ngoba naye ingane yami naye iyagula. Kodwa bangabe Maqiniso. Injani ngani? Uthini? Okay, kulungile sengila ngiyeza manje. Kulungile. Bhuti ngabe ukihamba kahle? Kusala ukade la ekhaya. Ufonela uphindile umtshela ukuthi ngiyamdinga la ekhaya. Ngifuna uma ngabe ngibuye sikhona izifanele sikhuluma. Kwenzakalani bhuti? Kusala ngizongibulona noma ngibuye. Ehlengiwe ayikho into engidina njengomayengo yabona lo mfazi kubeka ngami ngabe sewaxoshwa lapha ebandleni badlala ngomayengo nje usenzeni ngoba ngithi uyasiza nje ebandleni uyaqinisekisa ukuthi intsha iphatha ngendlela efanele futhi uyigada kahle kabi uqinisile njalo kodwa usevele wazivala nya esami isikhundla lapha ebandleni ubhizi usephansi phezulu la ukhuzana engazi abantu ode yakhe yamhlula lapha kwakhe hayiye yabona ke nje eyokumitha kukaSimangele indaba endala futhi ke noba kwakhe uGumede wamane ethatha kalula nje yonke lento le akhomisanga nje ukudoda hayi awushoke ngizwile phela ngandlebeni ukuthi uSakhile usefuna ukuyilobola le yangane awukuyamzwela umfana wabantu yokhokaza aqotha ukuyiphakethe lo yamfazi cha ke phela ma umuntu mangabe efuna ukuba nomuntu wakwenza noma yini ukuze bahlale bendawonye ngaso sonke isikhathi uSakhile lo makumele akhokhe akakhokhe hayi ngiyakuzwa kabe thina siyodlaleni ke ngezethu esayizalayo uchaza ukuthini ma ungizwa kahle ehlengiwe phela indaba zomajola ezenzenza lapha esikoleni mina ngizwani nazo umuntu athola indoda nje ezomkhokhela kwaphela hayi mina ma ngenzi majona nje esikoleni futhi ngimisele nje ukuthi ngonyaka ozayo ngigcile kumatric wami futhi angimboni nje umfana ofanele le ndawo uqonda ungitshela ukuthi uSakhile lo uyiSakhile isichuseni uSakhile akuyena umfana ungayisho kanjani into enjalo Awusho sana sana manje ngihlale lo menziwana nje kwaze siplane igodle vale futhi nginawo ke umuntu osigadini namhlanje sabuthandiwa hayibo ngimsaba nani loyo kodwa kuzomela ngihambe ntambama ukuze ngiphathe into zokushintsha anti isidingo sokushintsha sobe sengekho angithi mina nazo ngisempedeni kusunemini hayibo bese kusetshenzana impilo le bona abadala bazayikhaba ukuthi awusena sambayazi nakuthi sinemdala ngwani ukuthi ngenza noma yini esikhathi ngisanda futhi akekho ngena le ndlela ngaphandle kwemvumo yami sithembe futhi uzosumdala ngokwanele ukuthi ungasekuma ngoba ngithi nje uma uyakwazi cha phela mina ngazi ukuthi emthethweni izokhokha ekhaya khona inkinga lapho khona ngeke ngithi khona inkinga kodwa phela nawe uyazi ukuthi into enjengale lohlekisa nesikhathi endiye phumla nawe sisafuna amele sijahe izinto kuyangasekukhokheni sijahe izinto kodwa mangabe kuze embhedeni cha konke kuhle kudelile yazini ngibona ntambama awu phindile come on ujahe vele sizovele uhambe kanjalo phindile wena wazi sekubazali uthi noma ngiyaphila kahle la engqondweni Angithembi ukuthi sekuyena ugada ziyophuka lo. Inkulu. Asifekile uzofeza amaphepha. Ba. Sawungena. Ngangane msapheli. Wena ucount ya. Hawu. Akho ngisho inkukhu la ekhaya. Kodwa sipili songena uGulukude la ekhaya. Ngitshela ngengane yakho. Ingane yakho yenze njani lele? Baba ngizobula nawe. Uthi ungitshenge namakati mina. Ingane yakho yona ngathi ngingafuni ibuze. Bengifanele njani ngiyibona.
pho ufuna ukwenza futhi ngene ekhaya pho. Cabangana yebo lapha. Cabangana ekhaya. Wasiza sana safika. Ngicela abantu asiphuthume sathi ngani esibhedlela. Ngeke ukugubhe. Hawu asibonge mkhwenyana. Yebo. Hayibo baba. Mangale. Nawo maya. Wavimbela umkhwenyana nje kufanele umyeke athathe ingane ephuthumise Ngidlala ekamereni la. Akho mfana akho ngane hamba nalomfana lo. Umfana akho kilutho. Yebo lapha. Awuphume. Phuma magcena nawo lapha. Phuma magcena nawo khumela. Hayibo. Phuma magcena. Baba yini lento ofuna ukwenza? Usuqala umsangana wakho. Usuqala umsangana wakho. Yini lento oyenzayo? Weza maya. Ngiyangishaya. Weza. Please ngiyacela. Weza maya. Ngiyangishaya ngwenga. Ngiyangishaya ngwenga maya. Ngiyaqondile baba. Weza maya. Ngiyaqondile baba. Futhi ngizokwenza isiqiniseko sokuthi abantu le ndaba nezingane zikhiphe nje ngaphandle. Bengaqondile uxolo baba. Yafisa ukwazi ukuthi bazothina umama bakho benkonzo. Nabafundi kusibaka kakhulu. Uma ngasebezwe le ndaba ukuthi ukwazi ukubeka imnyeni yakhe isandla. Habe nakho ke. Bazothina abafundisi bami ukuthi wazi ubeka ucabanga ukuthi nizokuhlaza igama lami. Akusokungahlazeki igama lami ucabanga ukuthi abantu la ngaphandle bazobona wena ukuthi uyindoda eshawa umfazi wena. Awuwahleli ngeke. Phinde utsakhe lipoyini. Uyakhona namuhla de kufuna. Hayibo. Sandi usho ngathi khona sibali ubone ngena ngiyakhululeka manje le ndlela. Ayikhululeka kakho manje usaphumile bona usimangele. Uthi uqiniso phela ugulela ukufa. Uqiniso. Ugulela ukufa. Hayibo. Hey, wena wakho wathaka nje manje. Hayi no lutho ngeke. Kuzomela ngihambe ngizonibona. Baba, kwenzakalani la? Kwenze njani manje? Noma ngimasangazi ngifuna. Iyaphi nisaphi ngane? Sifuna ukukhipha umphefumulo. Ngizwane nje nomsangazi. Ngibona kusungana nami sibezele. Hayibo. Thunyiwe thina. Kwenzakala? Thunyiwe thina, sinya ngaba komuthi. Sinya ngaba kokahla thina basizosindisa lo mphefumulo thina. Yo. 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 Ukhoza makhulu. Namuka lilo kumele. Hawu. Kanti yo. Yo kanti. Hawu. Ukhoza makhulu sanmu. Samsami thiyana sebenza ngempela ukufundisa lengane. Hawu, sanamukela kokumele. Hawu. Siyabonga mukhoza makhulu. Makhulu. Hawu ngabonga. Ukhoza makhulu. Phazazeki nemali ikhona. Ngizokhokha nje konke phazazeki makhosi. Simangele, wafela wanga nje wayisibok. Ngizodlala amadimoni emzini wami. Futhi uma futhi uyakamela ngithathela iBhayibheli. Awuyifuna ukuyibona lonke mina. Awuyilapha. Angabhayibheli walanda la. Uma ngabe wona mayengo ungafuni ukuhlanganisa isinde. Sithatha ingane silaphe ngaphandle. Uzisinde ingane. Sikushiye dzina. Lungile qhubekani kodwa ngiyobona ukuthi kuyogcina la. Makhosi amakhulu. Yini wena? Wangigqolazela nje ubona into engajwayelekile. Cha phinde la uthi ubona into engajwayelekile. Okungixaka uthi ufuna ukuphuma uhambe la ekhaya kubeni wazala ukuthi sakhe liboyini. Yabona umuthi ngazi kahle. Usho kahle impela kusobala ukuthi anginendaba naye. Futhi angimsabi. Yabona mina nje bangihlelele neyami indoda. Ngihlelele futhi ngeke ngize ngikhathele njengoba naye ebhizi nje noqiniso nosimangele. Uhlanya ngempela wena. Ucathi ukuthi sakhe lizoyekela ukukipite khona la endaweni. Lalela sisi. Vele usakhile ngekaza afumi. Phela nje into ekumele yenze ukuthi amukele ukuthi mina ngikhulile nomuntu engimthandayo kwaphela nje. Usanganelwe ekhanda ngempela ungathi akutshelanga ngabusenzisi senkingeni.
Lalela-ke sisi, ungasinawa ngikutshela mama uSimangele sekudleni ndoda. Khuluma ngani-ke manje? Khuluma ngolungelo ophumela igijima ngabe eza kuthi uqiniso uyagula. Yazi-ke kuba ngaleyo ndlela yonke le nto. Ubani-ke manje useyisilima phakathi kwami nawe? Hey, hayi. Eyami indoda ingihlangabezile-ke sisi. Wena usala ugada nazi iy'ndonga zakophumalo. Eyakhanze njani? Namanje lo muntu usakhona endlini. Ukhona ma. Kodwa ukuthi ukwazi ukusiza. Awuthule wena. Simangele. Nawe usungenelele emqondo kababakho nale ndoda yakho ukuthi ene nizongenisa isangoma la endlini emzini wami. Ngiyaxolisa mama. Namalekho into ebesengizolele. Kodwa ngiyabona ukuthi isangoma lesi sisizile mama. Buka nje ukuthi usephefumula kahle kanjani. Hayibo. Cha, makhosi amakhulu, bayibetha ubongo. Oh, besithanda ukwazi makhosi amakhulu ukuthi ngabe inkomo yakho ngaba yinto engakanani makhosi. Makhosi amakhulu. Inkomo baba. Inkomo yakho. Hayi, empeleni lokho baba. Usiyokhuluma nobaba wami wedlozi. Baba. Hayibo. Ngibona amafinda amnyama phezu kwalomntwana. Yo. Ngibona ithunza limnyama phezu kwalomntwana. Yo. Usukhuluma ngani? Iqiniso. Maqiniso. Okhona sakhile. Ukuthi yangiphazamisa into engiyenzela. Ngisacela ukuba ngedwa. Awasana ngathi Yewe lapha nakumanje. Awubona ungena ngapi? Phuma gcina. Hamba. Phuma. Hawu, lokhu biza ngani yami ngesitara sakho la. Qala bakhe kulutho la ekhaya. Phuma. Mina ufuna ukuhamba nobaba. Ngizothi uSimangele ukhulelwe. Ngabe uyakwazi lokho wena? uSimangele ukhulelwe kanjani? Ubuza mina futhi. Lungile ngisahlukana namphathi wena baba. Ngane yami nosakhile la ungene wena lapha. Ukuhluka naphansi wena into ongayenza awashe izinja nomthondo ndoda. Ukuthi bengithi ngiyazama nje ngizama ukuthi Eyiyeka. Manje class yami iphula kwelana. Welungelo. Yewena lungelo. Ehloniphi ngempela lengane. Yabona ma, yabona nje ma. Hayi, ngisho ngathi izinto zifana. Konke engahambi kahle ngingane kababa. Yabona futhi ngisho ukuthi into lezi indaba zamantombazana. Kuzomela ngitshela usenza khulume naye. Phela ingane ngento encane nje semane zibulala. Kuphike lo senzo wakhona. Usuku lonke ubeyivalela endlini manje akasekho. Kwenzakalani vele ngaloyo? Hayi, uyabazi nawe hlengi wabafana bahlali phansi bathi khona ukubalumayo. Yena ke lo wami ngathi waloya ngamantombazana. Mama, ngiyafana. Ngivunyelana ngenkathi mina ngobashilo baba. Ubaba kufana makabuyile emsebenzini. Ubebuyile nje ngoba nakho ugula. Usazophindela emuva. Ingane omkhulu engafuni ngobashilo baba. Angithi uyazi nje iqiniso ukuthi umkhulu wakho usenza izinto ngesidala. Kanti ngeke akuvumele nje ukuhlala nobaba wakho singakashadi thina. Bonekele nokushada. Kodwa bana ngeke ngize ngilo ngiphendulane nembuzo yakho mina ebhedayo. Ngicela ulale phansi ungazovuka ukugula. Shasana.
ngempela sodlala manje njengoba kuzokuwelini. Kodwa isikhathi sokuthi emabungu sinokho soshaya ngoba mina nawe sibabona. Ngiyabona lesiphiwo. Mina nje sasendleleni ngoba uzovula ushintsha umqondo. Yini sanda sami? Khuluma wenzela. Sakhile ubuyile. And ngiyazi ukuthi ngobe buyile nje uzongifuna. And ngiyazi uzokulisa mangabe ngithola la. Into yini manje leyo? Ubuye namhlanje kusena ngithi phela uqiniso uyagula. Yabona-ke gula wengane. Uzosiza ukuthi sakhile anake ezinye izinto. Akukhohlwe nje ithini. Mina ngibona kungcono ukuthi usinde ngoba kusenda kwakuzokwenza ukuthi asheshe ahambe. Ese sina isala sivele isikhathi sethu. Kodwa phela sina lama besibambisene. Angiboni ngisho into eyodwa mina ngikwazi ukuhlukanisa. Ngisho wasayena-ke lo sakhile wakho ngingazi zakwazi. Wesel, vula. Yazi ukhona, vula. Awusabona bhuti, njani? Ngiyaphila. Ukuphindile. Hawu bhuti ubuya sikhatsini zona, phela zange simbone. Ngiyaniqinisa njani? Thande ubuza umbuzo. Ngithe ukuphindile. Phela lo ngifikile la izolo ngaze ngimbone. Bhuti. Ukwenzela ukuthi uhlale phansi kwenzela ukuthi khona sokhuluma le ndaba. Thandiwe ngeke ngithi ngibuza ukuthi ukuphindile. Uphindile. Phinde uhambile. Uyahamba. Ungene la izolo wathatha impahla zakho wahamba wathi uzobuya after 3 days. Ngikholelwe umbutho ngitshela wona mina. Cha bhuti, ngiyazi ukuthi awuyithandi yonke into eyenzakalayo. Kodwa uphindile uvashela umngane wakhe phela nomngane wakhe ke uyamvashela manje bese kuzoba kumewe ngokuthi uphindile bese angasamvasheli. Kodwa uthembisile ukuthi uzobuya after 3 days. Uzobuya ezokubheka nasemini ukuthi bengenayo ishoyo ukuthi uzovuka khona. Phindile, angithandi ukususa umsindo la ekhaya, futhi ngithanda ukushaya umuntu. Kodwa ke mangabe nenza kanje ngilethele itiyelele. Ihlukane nokuyenza enzenzayo. Lungile bhuti nazo njalo. Elungelo. Ngabe yonke into ihamba kahle. Phela kusukela izolo wena emeneze nje. Hayi, kanikhululeka ma. Akukho nje kumele ukhathaze ngakho. Yabona nje nina nomabili indlela enenza ngayo. Ngathi leli tiya ngazi noma limbi. Noma isiko sigcobeke kambi ramu usenze nje yena uyibukela umnyango nje. Angimazi ubekela umnyango. Kusondaba yakho leyo wena. Dlani isingo sakho leso siqedwe kuhlukane naphansi. Ma. Awunayo mhlawumbe noma imali encane nje engango-100 rand nje. Imali encane yokwenzani waphela ngithakiwa nje esikoleni. Khona 100 rand kusaqala ningithibe imali encane. Ma. Phakathi uthi nayo noma unayo. Hayi yonke le mbudana osomtshela wona. Hayi bo. Kunyoko wena senzo ngiyakuzala. Kanti ma, nami nginesicelo nje. Kanti bakithi ingane zingifuna ningifuna njena ngilalele ngaphambi kokuthi uthethe. Ma bengicabanga ukuthi ngiqale ngiyokhipha okuncane kule ntombazana lapha kuMara. Uthandiwe. Phela ngifuna ngilahlekele. Abona nje lungelo mina ngisho ukuthini. Kodwa nje ngokubona kwami nje ngathi uyayiphuthuma yonke lento. Hayi kona kuzwakala kumqondo omuhle ukuthi nje simeni seyimali ke la ekhaya sikavumi kanti phela futhi nobabili nisafunda. Vele mina mali indaba yesikole ngibona ngisebenzela. Mina ikhono lami lisemculweni. Hayi indaba yencwadi nje. Ngimdala phela manje esikoleni. Yabona-ke lifa kunje naki kusasale ngani zabantu. Phela uThandiwe usamncane kabi kusamele afunda eVarsity. Akwazi ukuthi ayimele naye ayindaba zomanibulala. Ibo. Usobhunga le ndaba elungelo uzokushona ilanga yami vele yadlula nje kanjalo. Manje awusho. Bezala. Wena nje akekho usumbonile ukuthi ngazosiza ubuhlengi. Hawu makodwe. Ngisilonayo mina ibhinqa ngaphuza ngisoze ngihamba ilona. Nina uma ukuthi ngifuna ukulobola nenze zonke lezo zinto enzani njalo enkhohlwe yini. Hawu, nkosikazi, ubusimangela kadli niyena. Njengoba ubone ngekho nje la kushuthi akadla. Hawu, yini nkosikazi, ngabe kusele indaba yezolo? Umuntu usuka ngiqale nje abuze mina. Hambi yobuza yena, ngithi lokumnandi niqoqo gadla nibafaka lemzini wami.
Hamba kuyobuza mina ngiyeke nje phansi. Nkosikazi bengaqondile ukuvusela amanxeba. Kodwa nje ngizoya mina ukukhuluma naye ingane. Khuleka nkosikazi. Qiniso. Uzizwa njani namhlanje mfana? Hayi, mina ngiyasifanela nje nomama. Inkinga nje yona mkhulu ufuna uyovashela ubaba. Hayi, khuleka mfana wami. Yabona namhlanje baba wakho uyazi uzokubona ungayikhathazi njengalokho mfana wami. Khuleka kahle. Abo nje mina ubaba mayefika ngizohamba nje mina namuhla. Wenzeni? Hayi, ngeke uze kwenzeka lokho mfana wami. Khohlwa nje, ngeke uze kwenzeka lokho. Umsangalo kanje lokho. Qiniso. Wenza njani baba? Lengane isanda kuvuka nje manje kufeni inqabelelana ngempela ukuthi ihambe yokubona ubaba wayo. Lalela nkosikazi. Yimini indoda la ekhaya. Izinqumo zingezami. Akho ngani yahamba lana ingakhokhela. Umsangano nje loyo. Hawu. Lalela ke ulo wami umuzi. Ukhala esami isicathulo sikhalisa kwakho umuzi hayi lo wami. Lalela nkosikazi. Yimini indoda la ekhaya ngike ngakuchazela ukuthi imina engihla isicathulo la ekhaya. Uyangizwa nkosikazi? Ngiyakutshela ukuthi kulo wami umuzi khala esami isicathulo oqale wakho umuzi wima ukhalisa esakhe isicathulo. Wenkosikazi uthi uyasiza kahle ukuthi thini mina mayengo. Uyabona nje basila endlini nje awukho umoya. Sisendlini la sikhe eminyango. Cabanga ukuthi ungizwa kahle ukuthi. Usizwa kahle? Ya. Njengoba ngikutshela nje. Musa wakho lo mayengo. Ya. Ha. Mana fumethu Umhlola. Nesidina kabi wena. Uyasiza ukuthi thini mina mayengo. Thanks. Yini mina kwani? Ngikubuza umbuzo. Awukahle Phendile, awehlisizwe. Lalela, abehlale phansi khuluma leli. Hayi into engizohlala phansi ngikuzwe kahle wena ukhuluma lapha noma ukuthi wena ulona ibhingi indaba emshada oyingeni. Ngicasukile sindizwa futhi bengikhuluma ayiyeke into yakhe. Phendile, asiqala mina nawe uxabane. Hayi, Ngoba kumele ngothola abangcono abazokwazi ukungithanda, abangathandi kumnandi. Phendile, ngizwaza lo muntu ezisihlalo. Wena sokuthanda manje kumnandi wena. Angikho sibuza nawe sidawa nawe. Lalela, konke lokho bengikwenza ngoba nathi ngithi wena uyangithanda, ngithi ngijabulisa wena Senzo. Ngalala nawe ngiphindelela Senzo ngize nginyenye ekhaya ngoba ngithi uyangithanda. Yazi ini Senzo, uyinja wena umgodi wayi wena. Wenzani Senzo? Wenzani? Ngizwa lo muntu ezohlala. So, ufuna ukuphuma la so. So. Hayi, kanti akulutho makhumana ukuthi nje kodwa soke ngiphazamisa kwasho netime ukubuyela kona bengenayo. Lungelo, uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngisho ungakhuluma noma ngabe yini nami. Indlela ophume ngayo la izolo ngiyithandanga. Hayi, kanti akulutho Thandiwe ukuthi nje bangafuna ukuthi wakho ukuthi angifice lapha. Nawe amazi ukuthi njani. Ngakwazi ukubona noma uhlungu into ebalekile fanele sikhulume. Ya. Nami bengihlela khona ukuthi sibonane. Kunento ekumele sithi kulumana ngayo indlela. Lungile ke dlokufa. Uhlale wazi ukuthi uyathanda ukumbulaza. Kulungile. Ngiyakuthanda nami. Hayi bo umuntu engisanganela. Ikhwameza wena Phendile ufunani la ekhaya kwenzakalani vele la? Hayi bo ake nithule bakithi ke ningichazele ukuthi kwenze njani. Le ngane esenengaka iphethe nezikhwama zawo la ekhaya kwenzakalana ngisazi mina. Cha mina mangingachaza usenze uyena lo. Usenze wenzeni khona igama lami wena. Yazi into ufike la izolo phethe lesikhwanyana sakhe. Athi ufuna angingqozeli wathi ufuna ngimlalise uyangithanda ngitshela indaba zemishado ngimtshelile ngathi ngifune ngishado mina. Washa yonke leyo nto kwasha kwacima. Hayi bo. Hey! Uqonda ukuthi wengane yami uzoyiganisa. La emzini wakho uzoyishadisa. Hayi cha bakwesi ngangivele ngishilo ngathi nje uphindile isikhebereshe nje singenakusasa. Tsheleni. Uthi wena bhuti nje angikwazi ukuthi wawuboneni la. Angikwazi ngempela. Tsheleni ngoba Uthi vele nje wena Phindile angeke uzungane la ekhaya sisi. Uthanda ungathanda ngeke. Lalelani la nini? Ningijwayela kabi umthethweni nina nobabili. Niseka lo ndodotweni lo. Ukuthi anxinywe ibhamshana lonke. Kuthiwa uyisoka ngenxa yami. Alale nami phindelela kanti udala ngama kangithandi. Lalela la wena Senzo. Uyinja Senzo yazi umgodi oyisanza ngizwa kahle. Lalelani la. Futhi ngena ngicabanga ukuthi lo muzi wenu lo uvaliwe ngesikhathi sekushona ungema. Lalelani la nimazi uphindile mina. Yabona umuzi wenu lo usazovalwa ngenitshela.
Ngibuka nini? Iphelile mo, phindelani emakhishini yoko. Awusho Sanele, unjani umkhulu wakho? Seni manje iqiniso uthi yazi ukuthi anginayo umkhulu wami nobaba wami futhi angimazi. Yazi mfethu, bengicabanga unyana mina ngiyovashela ubaba. Kungomkhulu akafuni. Ngiyazi kungani ngafuni. Kwazini manje Sanele? Ngisho nami ngingazi. Uyamazi Kulungela. Khona mfana omnyama. Waka Senzo. Yakuza nje lo Sanele. Ubiza ubhuti abadala ngamagama. Ngiyamazi wenzeni? Yeke. Kuthiwa ke Kulungela babu wakho. Every time when she calls, she be like, baby, hello, hello, hello. She be like, hello, hello. Simangele. Ngaze uthi uzodlula ngicela ukukhuluma nawe. Hey, yazi Lungela nginaso isikhathi sokukhuluma nawe namhlanje. Njengoba ngibona ngilala ngizobona baba ingane yami. Ngibuyele ekhaya ngizizwa kahle. Simangele ngiqondile ukukhuluma. Kodwa akunento kumele ngikubuze yona engangiphathi kahle. Ay angithembe ukuthi azongibangela isicefo sokuthi ngikhumbule ufuna sibuyelane kwashaya cimo ngoba cha leyo ngomsiphile style lapho. Noma ngaphelele style Simangele. Kumele uhlale uyazi ukuthi uyohlala usenhlizweni yami. Futhi angeke ngize ngithokoze ukubona nomunye umuntu wesilisa. Yazi mina Lungelo uyanxaka. Ngoba phela ukhona uthandiwe. Indaba vele ufuna ukudlala ngothando lengane yabantu iphethe kahle nangaka. Ake siyeke ke leyo. Ngicela silungise lengize ngane. Ungakhuluma kodwa ngicela ukuthi uzame ungishishisela ngoba ngifuna baba ingane yami ngifice nginawe la. Simangele. Ubani babaqinisa? Ayibo. Userious ngalo mbuzo wakho vele? Wena mangibuka ngibuka nje umuntu ongekho serious. Ngithi Simangele ubani babaqinisa? Ungangenzi silima abongiphendula. Ayibo. Umthetho wakho ufuna ngithi wena. Hayi ke sorry ke bhuti. Babaqiniso usakhile. Wena bufuna ingane uzohamba uzalisa uthande uhlukane namphansi. Yebo ngiyavuma. Mina nawe sathandana ngangisemncane. Kodwa wena wasukhulile. Futhi mina nawe izinto zabantu abadala sazenza. Engifisa ukwazi ukuthi ungani owangitshelanga usakhile ngekanye. Walala nendoda ikwendlala nawe. Into enkinga la usakhile ngathana nayo vele ukhona wena. Okwesibili ngibeka WhatsApp ukuthi uthanda kwaphela. Wena Lungelo into enkinga kuwena ukubhayisa. Futhi into engixaka namanje angazi ukuthi usabhayisa nje. Okay. Okusho ukuthi wena wathanda nosakhile ngoba nakhe nemali nemoto ukuze nikwazi ukukhulisa ingane yami kahle. Ngithi ngicela uhambe Lungelo singasixabani. Lalela lapha mama. Uma ngicela ingane yami uhambe uyiphi iqhuma zenkhaba bless ushaye phansi. Ngizokwenza sure ukuthi ngithola iqiniso ngale yangane. Uyangizwa? Hayi cha nkosikazi. Ngeke ngiqamba manga. Indlela okhulume ngayo ekseni namhlanje ayi cha angiyithandanga neze ngempela nkosikazi. Vele nje baba wena kulezi insuku ayikho into oyithandayo ngami nje ngiyakunukela nje. Nkosikazi ayanginjalo. Ukuthi phela nami phela ngiyindoda nami la ekhaya. Nami ngiyathanda phela nkosikazi ukuphathwa njengomnumzane umusi. Hawu. Uyabona ke baba uma ngabe nawe ungazolokhu ungisukela angizokukhumbuza ukuthi lo muzi wami kodwa uma ungichukuluza uzokukhumbuza ukuthi lo muzi wami. Bengicela nkosikazi ukuthi phela hawu asikudlulise konke manje osekwedlule. Siqhubeke phambili nempilo nkosikazi. Hawu. Hayi kulungile ke mngoni. Yeah. Mkhulu, Gogo. Kwenze njani? Hawu, yini mfana kwenze njani? Ubani baba mangempela? Abe, nayindaba bo. Bosungibuza ukuthi ubani baba wakho ngempela wena ubugula ubuphethe isifuba noma ugula ngekhanda. Yebo wena mfana. Ngibuzo njani lo? Awusazi manje baba wakho usakhele. Futhi ubuswa yini lo mbuzo? Ngizile ngomuntu umpalethe baba mangempela ulungile. Lalela la mfana. Ungahamba. Uzo yonke amawonge la enyanga akhunya abantu la ngaphandle.
wathatha walethe la wonke udoti lona mina ngizokubulala mina ngenduku ngiyakutshela hawu Kokungani ungavumi kuyovashela ubaba? shut up manje mfana manje phuma futhi la nje phuma webaba kumele ingane ihambe iye kubo kungenjalo izwe lizoyibuza imibuzo bese liyayithola futhi impendulo zale nto yenza awubahle nkosikazi yini manje nkosikazi hawu Uzongiphendula simangani noma uzomela ngibuzele mina ulungele. Uyofunani kwenilungele? Lungile ngizokuphendula. Ulungile ufuna ukuthi mina naye sikhuleleni. Futhi bajabulile neze nje indlela asibona sijabule ngayo. Ungazongena isilima nasimangele. Mina sekuphela iminyaka nolungelo nahlukana. Usho nyaka kade kubambile nje kade kubambe ngoba ungafuna ukubelana naye. Awukho kunye sakhini. Futhi nje uze wathembisa nokuthi uzokulwisa ngayo yonke indlela uma ukuthi uyasibona ukuthi isicelo sakhe asiphumeleli. Mina ngimazi ngempela ukuthi ufunani ulungile. Okay, kulungile. Lokho ndawe ngifuna sikhulume ngayo lo hamayelana nawe noqiniso. Sengithatha isinqumo la sokuthi ngihambe ngiyokhokha zonke inkomo lezi ezifuna ubaba wakho nemali ukuze ngikwazi ukuthi ngithole noqiniso nizohlala ekhaya. Manje leso sinqumo sithatha ngaphandle kokuthi ungazise mina. Hayi bo kahle bosimangele. Angithi wena ngathi manje ngisengihambe ngawo khokha kini. Ayizikhuluma nawe nje manje. Phela njengomfana omdala lapha ekhaya, kufanele ngikwazi ukuvusa umuzi wasekhaya. Ngithola umuzi umuntu uzokwazi ukuzohlala lapha ekhaya, avusa umuzi wombulazi. Angilwisani nesimo sakho sakhini. Vele ke ugumede ngingazafuna ukuthi uthathe ingane yakho ngaloko ukuthi usikhokhe. Kodwa nje kufanele ukwazi ukuthi angizokwazi mina ukuthi ngive amahlala ekhaya ozokupheka awukwashe agade ingane. Nami ngikusasa kumele ngivinakekele. Simangele. Angazi ngiphoxa nawe. Futhi ngiyangiqalele manje. Yena ngifuna ukuthi abantu bejele ukuthi ngwanaphi nginemali nganakho konke. Sengizalisa ingane ngase ngishiya kanjalo. Futhi ngizimisele ngokuthi uthando lwethu ngilulwele. Ngithanda kakhulu Simangele kusawusiza isihloni sokuba. Andike nolungelo. Akulona neze iqhathini lami. Yini kwenzakaleni? Upho Sakhile. Sakhile saphumile. Tshela mina, wenzeni senze futhi? Yazi nje. Kusobala ukuthi ngisazophinde ngithole ezinye futhi impama evela kuSakhile. Yazi usenze ungisika zengenye impama ngibiza nangesifebe phambi kwama wakhe nohlengiwe. Thani uyadlala phindeni. Ngoba kweselethi izinto ihamba kahle nje phakathi kweni. Phinde kwenzakalani futhi? Hey, indaba endidedwesa ngifuna nokukhuluma kwamanje nje. Funa ukuphumula ke ngicabanga ukuthi ngizoyiphiniselela kanjani. Cha dadwethu, ungayivumeli leyo nto. Yabo uma usayiphinselela uzokukhombisa ukuthi usaphila impilo yakho ngendlela efuna uyena. Uneni umbekezelele lo mfana ekuhlukumeze kuphethe kabi. Ngiyathemba usuze wabona ukuthi manje indlobo yomuntu. Kunjalo ukuthanda umuntu usandiya. Fika umthanda namhlanje akuhlukumeze kusasa uwe futhi lo subuyela kuyena. Empeleni nje asidlala bafana. Sidlala inhliziyo zethu nje ezisifaka ememeni sibhekile. Nami phinde bengithi uyangithanda ulungelo kodwa manje ngibona ngenye indlela. Akafuna akawa-answer ama-calls ami akafuna ngisho nokungibona. Yabona ngidlala ngomfana wabantu nje. Ngimzwile phela mina lapha ekhuluma kubo. Ethi ufuna ukuzokukhokhela. Uza nje ukudlala ngolungelo nje ngolungelo wena. Mama, manje awushoki. Sezomane kutholakala nje engathi akwenzeka ngalutho. Manje fanele ngenze njani Hlengiwe? Ngivuse ukhumala emathuneni nomfazi wakho bezokhuzana ingane yaphi hamba izingela abafana. Ngenze njani? Ma, akusikhona nje lokho kuphela. Nangu nolungelo ngala ufuna ukuthatha umakoti. Ungena lapha wena. Mangabe ulungele ithanda intombazane naye imthanda, abenze lokho ababothi kubafanele. Vele phela isigcino sentombazane ukuthi igane. Awushoke ma, manje uthandiwe lokusho ukuthi usezohlala la ekhaya. Yena ulungelo ithatha imali okulobola lithandiwe. Hlalela ingane yami. Ukuthi ubani ugana bani ngayiphi imali akufuni wena lokho nawe thola indoda ezokukhokhela nje kwaphela. Indaba umakoti wanyena loyo. Dlala ngemali nje abantu. Ethina uqasa bazofuna imali amanje isithushile.
manje? Zinhle ngisacela unginike. Shit. Ihamba wena, unani? Ayima, ngokwenzela. Ngizani hamba. Maphakathi njani kwamahliphihlipi ngendlela? Ingimoshile. Ubekama. Ngimoshile bafika ngimoshe kakhulu. Ngimoshe kanjani manje? Ngicabanga ukuthi kuphelile futhi uphaswa ngophindile. Phakathi kwakho ngiphindile. Ngoba nginesiqiniseko siphelele nje ndoda ukuthi induku enganika zona zikagahla ziyasebenza. Kusho wena promotion ngoba yabona nje mina noNhlanhla kuneshow sofa silahlana. Ya khona mfethu kodwa akungiyini engimlahlile kodwa angicabangi ukuthi lesi sikhathi uzokwazi ungixoxa nje athi ungithandanga kanani. Kodwa nawe ndoda ubudlala ngale ngane uyishaya uyijolela wenze yonke nje umkhilungane mina le ngithenga ngikunika wona ngikunikela ukuthi udlala ngeingane zabantu ngenzela ukuthi nithandane naye isikhathi eside yabo. Dumsana mfethu. Ngilungisa izinto phakathi kwami nophindile. Ngicela ungisize. Khululeka noma ngabe yini. Longa sifuna sizodlala ngeingane zabantu. Khululeka. Angana wathuleka bathi ngikhuluma ngakho. Awu. Ibhengala kwakho. Hayi khululeka nje ndoda. Esikhulumela nje ngalokho nalokho akukho kubi. Awu uthumisela ijuice lapha. Service. First, don't pose it. Oh, yeah. Put the confusion. Very juicy. Yeah, we'll put some juice. Sure. Niki, khuluma ngilalela kwale zinkinga zemsethana ubestin. Yabona into okhuluma ngayo, nabanye oyingxolisa ngayo, asithanda ukukhanya manje la kumina. Ngisho indaba kaSimangele noSakhile noQiniso. Ayiwa. Ufuna nje ukuthi sekuyavela kancane ukuthi iqiniso lake mngana Sakhile. Hayi. Lutho kwamanje. Kodwa ke engathithi impela uSimangele. Khona ngifihlela yona. Ngenzeka uqinisa ingane yami. Hayi into engenzeka la. Uqiniso ingane yakho wenza isilima nje wafihlela ngoba nakho usamncane futhi ngenamali uyayibona le phela lesikhathi manje abafana abano 16 17 basibeka isizwe. Manje pho ngithola la inqozo baba. Phela ke ngivumela igazi lakonke ngithathwe indoda yakomunye umuzi. Futhi ke ngafanele ngeke sengithathe naSimangele njengonkosazana sibila ngeke ngize ngikwazi ukuthi ingane emkhulu ngaphandle kwanini. Hayi. Ngathi suthathele izinto phezulu kwamanje. Nkosikazi wesibilo senze njani ngothandiwe ngaphela. Kusobala ukuthi le ngane igcinele wena. Hayi kanti ubona amakhosikazi amabili mfana ngithi kumina ngeke kuze kube inkinga. Ukuthi nje mina kwamele ukuthi ngishiye phansi isikole ukuze ngikwazi ukuthi ngithole umsebenzi njengosimpilo yami. Lungelo. Khipha ingqondo yokuqinqana. Lento yakhe amakhosikazi amabili ngeyisebenze lento yokushiya isikole ngeke zikusize ngalutho. And I understand uyabona ngayo kwakhulunywa ngoSimangele. Khanda lakho livele nje lisangane nginesiqiniseko sokuthi le ngane iyakudlisa noplastic wena. Baba sidinga ukukhuluma. Aw, uyazi ngiphazamisa lana, yazi sifunda ngendoda lana eklapha amakhosikazi aya amabili. Yaseyibulala naye. Kusayovuthwa le ndaba empela nje kayo le ndaba. Uyanje ngiphazamisa. Awume kancane baba indaba zemizi yabantu ngicela ukuthi unake nazo zakwakho kuphathele indaba ezimnandi. Izindaba zende zonkosi ntombazana. Hlala dalo. Ikhalo zakho baba mayelana uSakhile ngicathi seyifike emaphethelweni manje. Khuluma Simangele musiloko ukudla igoma. Hlala udabeni. Okay baba uSakhile seyimisela ngokuthi azokhokha zonke inkomo zakhe ukuze mina noqiniso sami sohlala naye. Hawu. Usefuna ukumkhokhela wena noqiniso nihambe nohlala naye. Mina bese ngihlala nobani? Hawu. Baba uqonda ukuthini manje? Angithi uyazi nje ukuthi umuntu onentombazana uyagana. Hayi. Simangele, ngeke kuze kwenzeke lokho ntombazana. Khohlwa ke sisi.
Ngaba buyanqaba. Kanti baba vele ufunani? Ngiqonda ukuthi Simangele awuwe inkokana lwamfana. Wena uzohlala la nami, ngizoninakekela wena noqiniso. Uma ngabe ngithathela wena noqiniso, mina ngizosala nobaba. Kanti akanele ukuthi niyathandana. Usefuna ukungithathela wena, ngeke kuze kwenzeke lokho lutho. Kodwa baba yonke lento okuyicebo lakho kanti yini baba esasivumelene ngayo kwaseqaleni? Kwakuyicebo lami impela lelo kodwa asivumelana ukuthi wena uzokuthatha uhambe uyohlala lwamfana. Sasivumelene nalokho impela kodwa ukuthi Yebo, sivumelanisi lese nikhuluma ngaso nine naso nobabili. Ninemikhulwa. Hawu, konje njani ngizothanda indlala. Ngambele nama ngasana. Qambe manga ngathini manje mina qiniso. Phela ngizile ngomkhulu ethu baba ngampela usakhela kuyani uLungelo. Yakhula yini wena? Utshela umkhulu wakho. Ufuna ngishaya umkhulu wakho zihamba mina ngisekhaya. Ungahambi Sanele. Angimtshelanga ukuthi wena ongitshelile. Sengimdala manje, singakwazi ukucabanga. Ngangifaka endabeni zakho ngoba mina ngizwe ngabantu lonto yini. Okay, phela wazi sodlala. Oh, kanti shanjalo. Ngicabanga ukuthi sengikhohliwe. Ngibuza ukuthi sivumelanisile leseninaso noSimangele. lalela nkosikazi. Ngakutshela kahle ngathi kuba nami phansi. Yike phansi ngezinto zami ngokuthula manje. Hayibo, ngabe manje beqinisile kanti ukuthi ene ubaba uLungelo. Ngiyabuza kumele. Lalela mama. Waphinde lo uvule umnyana wakho. Uzovala ngenzima kabi. Hey! Uvale banyena. Mina ngokupitshisa wekumedwe yezwa. Ngokupitshisa mina bese ngivumela futhi kulo wami umuzi. Uyazi owami phela lo muzi. Ungacabanga ukuthi ngophuma kalula kulo muzi wena mayena. Ngangezi ungacabanga ngophuma kalula. Uyazi nawe impilo zepart now. Part kwethu now. Siphukuphuku sendolo. Ucabanga ukuthi ukhona into yakholwa wena oqala nje wena awusonti mina ngiyasonta mina. Akekho umuntu oyokholwa wena kule nto. Awuphume uyowasha impahla zakho zesonto. Owami lo muzi, owami lo muzi nami nginelungelo lokuhlala la. Ngiyahlala futhi ngindawo ukuhlala. Angendawo nje la futhi awuthi ngihlala. Soka. Shaya ngixethisa. Hello? Mama Sha. Asipali kuthuma lana khona ngisafuna ukuthuma khona. Uyaphi? Hayi, yabo. Uhamba uyaphi? Hayi, ufuna ukuhamba nami? Usuqala ukuba yakho. Hey, ngizokulandela. Dala. Bengicabanga ukuthi ngiqale ngikhiphe okuncane kuleya ntombazana bakho ngale mali. Lungelo. Thatha umakoti. Yazi mhlawumbe ngabe yimina.
Ngazini mina ma. Ngazini. Ayithi uGumede yena athatha zonke inqumo ukuze kuzojabula yena. Hayibo. Simangele mntanami ngeke. Khuluma uma ngabe ungafuni ukukhuluma mina ngizokusiza kanjani? Kwenze njani kanti? Kwenzakalani impela? Ngisacela ukubuza umbuzo ma. Ngiyaxolisa ukuthi ngibuze lo mbuzo. Kodwa ngicela isikhathi manje. Ngempela uGumede ubaba ngempela. Cabanga ukuthi mina sonke lesikhathi njengoba ngithi ubaba wakho nje ngisuke ngikhohlisa ngikhuluma amanga. Isho ngoba akekho ma. Akekho ubaba ongenza njenganini yakhe izala futhi ayithanda. Hayi Simangele. uGumede ufanele ukwenza lento. Phela wena uyindodakazi yakhe yodwa. Kanti noqiniso futhi umzukulu wakhe asemthatha njengendlala ifa yakhe. Kufanele ukuthi enze akulula nje uthavela ngidedele nje kanjalo. Uyiqiniso. Manje mina macabanga mangenze njani? Ngidacela isiginci sakhe uGumede. Kunini mina njalo ngilala ngenyembe ezikuvuka ngokuyisola ngenxa yakhe uGumede. Kodwa uGumede ayanandaba nayo yonke leyo nto manje. Simangele musu kuyihlanyisa uGumede uzowushintsha umqondo wakhe. Uhambe uyohlala nomuntu omthandayo lo Sakhile wakho. Usakhile kuyena baba ngane yami futhi angimfuni. Yena ubaba wengane yakho Simangele. Kwenzakalani kanti ngempela? Akuyena ubaba wengane yakho. Ma ngicela ungishiye ngedwa. Ngeke phela Simangele uvele ukhulume nje izinto kufanele ngabe uyasizakala kuzona uvele ngithe manje ngicela ungishiye ngedwa bana ngicela ukuba ngedwa. Awubhuda seqolozela iTV. Akazi uCalifornia mna. Hayi ngaze khaya. Isikhatsini la. 10 minutes to 3 khona lajahe khona. Hayi cha bo. Ngosini. Awucima le TV. Cima le TV. Ya. Buke khona izwa. Sawubona futhi. Kusenjani qiniso? Ayikhona sibindi ukuthi uJordan ngempela. Ngikubuzela ukuthi ubuke izwa. Futhi bengicela ukuthi bani. Cha, thula Thandiwe, le phakathi kwami nophindile. Ngiyakubuza. Busa ndodena ngithi. Hayibo bengamngani wami ayisijwayele ngibashana nomngani futhi mina bengazizwa kuye. Pho ngidla kuwe namhlanje. Hayibo kanti bengimele ngibuye nini? Hawu futhi mina bengazi ukuthi ukhona. Kanti inkinga yakho vele wena. Yebo ngicabanga ngisidomo mina ngiyakubona. Kodwa unothando bethu uzama ukukhavera washo nidomo zayifebe nobabili. Ozala ngifuna ukukhombisa ukuthi mina inhloko yale lekhaya. Yazi na Sakhile silima ngempela. Ubhizi ushana nami la engamshaya umuntu okudlela into uma ngane yakho mangabe ungekho la. Phindile, yini ukhuluma ngani manje? Yazi nisiphuphu ngempela. Buka nje ubhizi unaka indaba zabantu uhlulwa ezakho. Ulungele nolana uSimangele nima ngabe ungekho. Phindile, ukhuluma ngani manje? Fusek, hamba kini. Hamba. Hey, soye. Hayi baba, bengakulindela ngempela. Ababekwa yini? La mfana uma ulinga uzoqala nje uqhamuka unyomboza lento uzokwazi uzeza umkhonyana ongathishu. Ngifuna uzocaphisa into ayodwa nje la kuphela. Ngilalele ba. Lalela ke mfana wami. Thatha imali yakho wakhe ngayi states ngoba ngiyabona ukuthi ningi. Ukhohlo uSimangele noqiniso. Uyasezwana mfana? Kasho ngadideka ke manje. Ngiqonda ukuthi mfana wami uyohlala noSimangele noqiniso mzukwane ngafa. Ngambele ngangcatsho ngafaka ethuneni. Angincenga emalana yakho mina mfana wami. Hawu. Hayi baba, hayi ngiyaxolisa ukusho lokho. Kodwa ngathi usuyasangana ke manje. Angithi wena kade ukhuluma la uthi ngeke ngikwazi ukuthola ingane yami ukuthi ngihlale nayo ngoba ngikhokhile. Manje sengifuna ukwenza izinto ngendlela yesintu nesiko futhi usuyangiqabela. Lalela ke mfana wami. Yabona ke isiko lakho lenesintu sakho ke leso uyokwenza kuyimimisi. Hayi lapha koGumede. Empeleni mfana wami. Qinisele mfana wami. Ngiyasangana impela. Futhi ngathi ngisangana kakhulu njalo lapho umuntu ma engahambisani nenyumo zami. Ngiyathemba zwele mfana wami. Siyosala kahle. Hayi bo, ihlola yami. Ngiyatshela. Kwenze njani? Gumede, uSimangele noqiniso ubathola, uthanda ungathanda. Ngizobathola. Umsangano wami lo. Sawana mama. Awuyawa batabami yini ntsunya kwakho? Cha. Angikhulumi lana ngane yamandlela, ngikhuluma nale yamayengo. Unithumeni ugogo? Esathena besisazocela ukukhuluma.
Angifuna ukuthi bangisanganele mina ngithe nithunyweni. Uqiniso ufuna ukubona ukulungela. Engisazi ofuna ukwazi ukuthi ubaba wami ngempela yini ulungele. Khona bani? Hayi khuleka baba, khona ngimlindile. Nesiqiniseko ukuthi angafiki lo muntu omlindile. Shesha bani, woza. Angithandi ukuthi ngizenze into engisola ngayo. Shesha. Kwenza njani sakhe? Kenzeni? Sithoku isiliye. Ubhizi thatha ipicnic nefosholo ikhuphela umgodi. Sithoku nomfuna uSimangele. Kahle mfowethu angiqondi ukukhuluma ngayo. Mina uSimangele kade agcina ukukhuluma ngayo. Futhi ke angisamthandi. Ungazongenza isilima man. Angithi kubone ngala wami amehlo umxazeli, umncisha umoya. Ngiyaxolisa mfowethu. Bengithukuthela. Futhi namanje ngisathukuthela. Thukuthela ukunuka. Mama uthukuthela wathi ubona ukuthi ihlukumeza imangane yami. Wathi shaya umuntu osifazana. Wathi uhlukumeza uSimangele. Yawuqinisa ingane yami. Wena uthatha konke into eyishoyo. Uconza ukuyeka ungiphuca ngokwami. Uqale uSimangele. Wangiphuca yena. Awufuni nothandiwe. Manje sekuyingane yami. Angeke ngize ngikuvumele. Shut up man. Qinisa ingane yami. Ngithengiphi imali eningabi ngimkhulisa. Bona ngicela ukuthi ngizokuyeka. Ungithathe indodana yami ngoba nakho unemali lesibaba. Usilime esiphindile. uSimangele wesibhanqile. Ngamithisa osulela ngawe ngoba nakho unemali nemoto. Ingakho uphumete ngakufuni. Come on. Wayingane, mangingafuni ukuphuma kulo wamuzi, uzophoqa phela ukuthi ngimgaxe induku. Manyala amandla wakhuluma nebancane kanje. Hayi bo ma, akusiwona nje amanyala. Kunini ngisho lento? Amahebeza agcwele ibhamshela lonke leli. Ilungelo sonke lesisikhathi kwenzeka isilimo. Awuthula nahlengiwe. Uyathanda ungena indaba zabafoni engakudingi. Nuthatha lo ukhuluma nebancane kangaka nini? Lethi sizosikhuluma mama sesifuna ukuyitholela nesiqinisho. Uyabona umkhuba kaMandlela ophula ngotshwala. Ingane ikhuluma zonke indaba ezingayifuni manje. Ngana mfana wami, ngizofonela ugogo wakho ngimbize ezela silungise le ndaba ngingaze kunakala izinto. Okwamanje nginanda ngaphansi endlini. Nomzana. Ngiyokutshela ukuthi umsana naye ezekubhekisele phansi. Surprise. Azingiphansi. Safunele uzomela umfana lokho. Asona manje. Manje ngizama ukusiza abantu usayifuna nje ngani kanti kahlanyeni. Azimfethu, usenzo kayi1. Angicela uxolo msana, uncede msana. Ngimgcwalisele usuphindile. Shenye lezokusuka nje lodwa. Siyakhula ke bona ke manje siyasangana ke manje. Izinto lezo inyoni ozoyibhanga nje lodwa manje ukhuluma ngani? Azi, ngivule ngivale ngane yakho ubusandiwe. Babathi ulungalo leso. Ayikho into okuyisho. Futhi letha la into bonje lopheze. Letha nani? Yini nkosikazi kwenze njani wapheshezela nje nkosikazi? Hayi baba fanele sikhulume izinto zizonakala lekhaya. Hawu yini nkosikazi khuluma phela ungalokhu ufuzela into zokwami khuluma nkosikazi. Hayi baba, uyabona lento yakho ukuthi unqabele ingane ukuthi ihambe iyogana. Yini manje isola ingane? Iyasola manje ingane. Kade ngibuza izolo ukuthi wena ngabe uyizala ngempela yini? Hawu uSimangele ngeke akwenze phela lokho. Sengihlala isikhathi eside kangaka nginakele njengani yami. Yabona mayisinjena nkosikazi. Isifuna mina ukuthi ngiyilungiseke manje. Ngizoyakela uSimangele lokho. Ucasulelana ke wena lokuthi izinto uzoyilungisa. Hayi ngizolungisa. Isifuna mina mayisinje nkosikazi. Waqala ukuthi izinto uzoyilungisa. Hayi ngizolungisa ngeke ngidlale ngenxa yakho lokuthi uzolungisa izinto lana. Phela phindile ngitshela into aduyisho ngiqinisile ngani. Indaba awungikholwa noma mhlawumbe khona okusolayo.
asiphinde into engixakayo. Ulungelo memfanele kwa-answer ama-calls ami nakangifoneli akasenendaba nje nami. Okunalokho ngithola umlayezo othi sithando sami ukuphi kade ngilindile ngibe ngingakaze ngikhulume naye. Ngabe ulungelo kodwa ngayenza kanjani le nto? Lalela sibisi. Yazi kusobala nje ukuthi thina sidlala abafana bomuzo wodwa. And mina bengazi ukuthi uSimangele noLungelo babuyelela. Phela nje ukuthi bengazi ukutshela kanjani. Intsha ulungelo akafe ehambe yodliwa yithuthwane. Kodwa ngalenza kanjani le nto kumina? Udlalile ngothando lwami, udlalile ngamathemba ami. Sisimoya dadewethu. Konke kuzolunga. Wenze njani Sakhile? Uzwakala uphuthuma lo cingweni. Simangele. Bani baqiniso? Hayibo usuyasangana niSakhile. Mbuzo umuntu ongibuza wona. Simangele ngiyakubuza. Bani baqiniso? Ulungelo bethi baqiniso. Ngiyabuza Simangele. Simangele. Uzongiphendula noma cha? Ngikubuza umbuzo. Mina ngisazi ufana ngithini kona Sakhile. Kunini ngiwangivuka nawe nale ngane? Uzongibuza lo mbuzo manje. Futhi ke ngikhulumile nobaba sithando sami nendaba yamalobolo wavuma sithando sami. Unamanga manje Simangele. Angithi ugumeda kade egcwele amagceke ekhaya la ezongichoma ngokuthi ngeze ngimthole nina noqiniso. Futhi afune imali yami namalobolo ami. Ngiyaxolisa Sakhile. Ukuthi nama ngisazi sekufanele ngenze njani. Ngikhathele yona yonke lemfishi manje. Ngcono vele ngibulale Sakhile ngibulale mina ngeke. Ngikhathele yona yonke lento manje. Uyadlala ke. Akukhani mabulala la. Uzokwenza i-DNA test. Uma ngabe i-DNA test ikhomba ukuthi ingane akuyona yami. Mhlawumbe lapho ngoba sengidubula khona. And iyakuthembisa ke lapho. Kodwa kwamanje ngisazolinda nje i-DNA test. Uma ngabe ibuye ilapho ke sokusileluza. Wama iphuma emotweni yami. Kodwa Sakhile ngoba Phuma, skebarash. Phuma. Hamba. Kabulungela alibambe ngani icingo lakhe. Uthi mina inkinga zakhe ngizoyilungisa kanjani engekho yena? Hayibo ntomkadlomo, ngithi angiphuthume njengoba ubushile. Obani bengibabona qiniso. Ngivakashele bani la? Hayi khali mavakasha ke lamayengo. Lezi ingane zingifike ngetsambatheka endaba. Ithi lengane kaMandlela izwa ngabantu la ngaphandle ukuthi uqinisa ingane kaLungelo. Angazi mnivelaphi yonke lento uqhathwa izwe nje. Mama ngibona ukuthi ngenzeka ukuthi yonke lento iqiniso. Phela lento kade yaqala Thula ke wena. Ubake kwacela umbono wakho nje kulolu daba. Hlengiwe mntanami. Madlomo, khona into engifuna ukuthi ke sike ngikutshele yona. Hlengiwe sicela ukuthi ukushiye kancane mntanami. Hawu masimangela ngoba bengithi nje nawe. Ngizocela ukuthi uphume. Nawe sanele nawe qiniso ngizocela ukuthi nihambe nodlala ngizobuye nginibisi. Phumani nje, phumani. Awukhulume ngamayengo. Hayibo, phela into uzokwehla isithunzi la endaweni makunje. Uyazi uSimangele ungifikele nenqaba yendaba. Khuluma wemayengo. Khuluma bakithi. Usilokhu ugudla iguma khuluma. Ubekhala ekhihla isililo. Ungitshela ukuthi usa ingane le angiyonika Sakhile. Engalungelo. Kodwa ke futhi ke ngiyabona ukuthi ngempela uqinisile. Ngoba phela akekho omunye umuntu engimaziyo ake bathandana naye ngaphandle kaLungelo. Kodwa wemayengo awungitshele kahle Nkosi. Ifihle ingake ezani? Ezani nje ifihle ingaka? Fanele kwenziwe njani? Ifihle ingake ezani? Baba, leli sikhuluma konakele baba. Yini kwenze njani? Ngisayiphumo Simangele. Ungichazela ukuthi yini kwenze njani? Baba Sakhile uzongibulala ufuna ukwazi iqiniso mayelana nengane. Hawu, lalela Simangele. Uzomanje siqhamuka neqhawe phela ezosisebenza. Ayi baba ngisamdinga amacebo akho manje ngikhathele baba manje. Ngifuna iqiniso lodwa futhi umama noSakhile fanele bayazi le ndaba namhlanje. Lalela wena Sipho. Ulungile impela phela mfana masecaso esicasweni. Ngoba phela uzoba uhlobo lobola wena kanye neqiniso.
Baba, uyintsha baba, uyintsha kume. Shut up man, usuke man. Shut up man. Emakuhlonga. Awunaqiniso likhipha la. Ngakutshela kahle ngathi le impilo yethuna le. Baba namhlanje losakhile ngizobatshela. Lela ndoda. Ngakutshela kahle ngathi uma ngakhipha le impilo. Ukisa uyisa umfundo baza. Ufuna ungigqobeza nomka? Ufuna ukungibeka isithunzi emphakathini? This is CK. Sibukisa Mathanda. Yeah. Impilo mixtape. Sanibonani babukeli. Igama lami nguZakhele wakaMlilo. Ngidlala le ndawo ekuthiwa uGumede. Sesibonga kakhulu ukuthi nisichasile ukuthenga umsebenzi wethu khona abangalula ukwenza lo msebenzi ube nzima. Ningawubona nje usolula njengamanje abantu basenokubili. Besicela ukuthi bakethi liphinde lisichase nalabo nabawubonayo nabano bangasichasa ngakho labo abanamandla abangasichasa nje ngakho basize bakethi ngoba khona akulula ukuthi nathi sithuthuke siye phezulu izinga libe ngaphezulu kwaleli izinga esikilona njengamanje besicela bakithi ngiyabonga sanibona babukeli igama lami nguLindiwe ngishadele kaMhlongo ngidlala indawo kaMayengo Mayengo kubehlupha kube xabana nendoda ayishaye nje umfazi ongahloniphi nje ogxaza indoda kodwa ke umama uMhlongo akayena lo umuntu loyo bengidlala nje njengoba nami kwakufanele ukuthi ngidlale leyo ndawo ningenzisike ngomthetho bengifundisa ukuthi mawumama kufanele ukuthi indoda uyiphathe kanje ningenzike nani njengoMayengo indoda nje iphathwa kahle ngihlala eGobinsimbi ke lengihlala khona nami eBhamshele sicela ukuthi ke nibuke bese ngiyithokozela idrama yethu siyanthanda ngiyanimekelela ababukeli emakhaya lo okhulumayo uFidile wakaMhlongo la kumdlalo enobukele ke uvela njengethwasa sibonga uxhaso oluvela kunina ke ngingababukeli nisixhase kakhulu siyadinga uxhaso lwenu kuba ke njengoba sisafufusa nje sidinga nini kuba ke nisiphakamise nisibeke endaweni ukuze sibe endaweni ephezulu ephakemeyo kuyoba ngamandla wenu siyobonga kakhulu ke lokho okunye nje engifuna ukunazisa khona nokuxolisela
ukuthi kwezinye izitori esezidlulile njengalapha ya kwinyoni zezulu la ngiqale khona ukubonakala ngingabonakala ngifa kodwa ke ngisazobuya ngisazobona futhi ngikhululeke nje ngisazobona uMaduma njengoba evukile ngapha eyithwasa inyoni zezulu isango esishunqu khona ke la ngisazokwenza zona lezo izilindele ngibona kakhulu Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguNana ngwakhuzwayo odlala indawo kaSimangele kuyimfihlo yethu. Angithembi ukuthi nizoyijabulela imovie yethu nisupport futhi kuyona yonke imizamo nje soyenza nizame nje ukuthi nisize nje siyabonga kakhulu. Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguNothando ngwachamani Sibongo bengidlala indawo kaHlengiwe kwimfihlo yethu. Ngingasho ngithi indawo ebengiyidlala iyahambiselana nami kahle ngoba noNothando unjengoHlengiwe ngoba uHlengiwe lapha siyambona ukuthi uyazama ukuthi axazulule inkinga zobhuti wakhe akathandi ukuthi ubhuti wakhe abe nenkinga futhi akathandi ukuthi umndeni wakhe uhlale ngokungazwani. Nami ngingasho ngithi uNothando uyilowo muntu ongathandi ukuthi emndenini kube nengcokozelo uhlale ngingazwani. Ngisho umuntu ongaphandle akathandi ukuthi kube khona umuntu osephatheka kabi ngenxa yomunye womndeni ahlala naye endlini. Ngisho ngithi yabo iphathe bengiyidlala ngi-enjoyile kakhulu. Ebese ngicela ukuthi ababukele emakhaya basupporte ngazo zonke indlela abangasupporta ngayo. Okunye ngingakubala lapho ukuthi bangathengi ama-copies emgaqweni ngoba nathi siyalimala bangabe bethenga lama-copy asemgaqweni ngoba nathi siyayizamela kahle. Ebese ngicela ukuthi le support abasinikeze yona ey'torini ey'dlule bese yikhishiwe amaqhawuciko. Ngibonga ukuthi ababukeli basupportile kakhulu. Ngicela ukuthi nakulokho sikhiphile basupporte nalokho esisazokhipha basupporte kakhulu ngoba kuningi esisazokwenza umsebenzi usamningi esisazowenza. Ebese ngicela abantu abasey'khundleni ukuthi nabo bazame basize ngoba nathi siyayizamela futhi ukuzama kwethu asifuni ukuthi kugcine la, asifuni ukuthi kuphelele ezeni, sifuna ukuthi kubonakala ukuthi babezamani kahle. Sifuna ukuthi into yethu ibe impumelelo kusasa ngokuthi ke ibe impumelelo sonxusa bona ukuthi basisize ngoba kushiwo ukuthi umuntu ngabantu nathi siyacela ke siyancela kubantu esiphila nabo abazi ukuthi singasiphumelele kanjani basisize. Iminyango ivulelekile kumaqhawuciko mangabe uthanda ukusiza ngendlela ongasiza ngayo. Sanibonani babukeli emakhaya igama lami nguLuyakhanya Msweli odlalele iphathi yokuba uqiniso ngengane engalazi iqiniso ngokuba abazali bayo abafuni ukunikeza ingane iqiniso. Yithi bazali emakhaya tshelani ingane amaqiniso ukuthi obani obaba wazo. Ngiyabonga emaqhweni obuciko. Amen. Sanibonani babukele emakhaya lokhulumayo simele ukufaka busane ehlala endaweni yaseBhamshela. Abaningi bamazi ngokuthi uSinethemba kwenyoni zezulu kodwa ke kulesi story ade nesibuka imfihlo yethuna bengiwuphindile. Uphindile kwimfihlo yethuna intombazane nje engahloniphi eyiphethe nje ukudlakadlaka. Kahle lapha umbhalo wayibhala wayiqonda ukuqashisa nina enisemakhaya nisibuka njengamanje ukuthi ungathathi lento ade yenza uphindile nawe bese uyayenza empilweni yakhe kutheni ungahloniphekile. Mawuza ukuthi hamba weyihlalela la uhlala khona uthathe imithwalo yakho uhamba. Cha ayenziwa lokho. Mina nje ngusimelo obuhle angifangixoxana lento ekade yenziwa uphindile. Phela nje bengiqashisa nina enisemakhaya ukuthi ningayenzi lento. Ngizocela ukubonga kakhulu ngesupport enisiphe yona kwinyoni zezulu nothando bandla enisikhombise lona. Ngifisa futhi ukuthi niqhubeke nenze njalo. Ababathengile ama-disc kwinyoni zezulu aphinde futhi bathenge namanje kwimfihlo yethuna nenqoba lesithengi.
ngibonge nje kakhulu abanye abangithola ko Facebook banakho ukukhala ukuthi abakwazi ukungithola ocingweni phinde ngixolise futhi nakuleyo ndawo kodwa bandla inamba yami ngeke ngikwazi ukuthi ngiyishiye kodwa ke onomyalezo ufuna ukudlulisa kumina umyalezo sewushiya kumlondi usana ubaba ngana egcekeni ayikhinkinga umyalezo nje uzowushiya kuyena bese yena udlulisela kumina ngiyabonga kakhulu. Oh sanibona balali babukeli lona usenzo kwimfihlo yethu uqhamuka la eBhabhela kodwa ke kahle kahle igama lakhe usizo wakazulu eGobitsini so usenzo ilo muntu lo ungazwani kakhulu ukuhlala nomndeni wakhe yabo so ngaleyo athi kodwa ke usizo womunye umuntu bahlukene nabantu kodwa ngiyathemba ukuthi ke njoyithoni ithokozelileke idrama yababukeli futhi ngiyathemba ukuthi anizothatha into ezenzo nosenzo usinani mfuna ukuzenza ngayo ngoba azinani kusasa ngilele ababuki ba-CD ngama lami sinethemba ngwangcobo ngidlala indawo kaThandeni ya ibe-right kodwa ke ya ibe-right sanibonani babukeli igama lami Thabani ngosanele lalisikhathi sanibonani babukeli emakhaya lokhulumayo umfana futhi wakaHlophe uCameraman lo ngithi anisikhase bacela isikhase kule DVD njengoba sokuqala ukuthi siyidayise sicela bona amakhansela abantu endawo ukuthi asikhase nawo ngamakhamera sishutha ngamakhamera amancane sifuna ukuthi nathi sibe sezingeni eliphezulu ngiyabonga kakhulu. Sanibona babukeli emakhaya ngoba dubukelela umsebenzi noma lokuthuba ubukela imfihlo noma ukuthuba ubukela inceba lesithembu ngikhuluma okhulumayo umlondo wabusane ubedlala indawo kaDumsane kwimfihlo yethuna nobongani kwinceba lesithembu. Ngicela nje ukuthanda ngibonge abasincedile ukuthi ke sikhiphe lemisebenzi emibili. Ngizoqala nje ngibonge abesize ngemize besishuthela kuyona ikamhlongo ikababa Mashaba ikanana Khuzwayo sazi isibongo somuzi ngazi ingane yakhona sebongixolela obathi kaMama Mathaba ikamama Makhoza kaPhewa ya iyona imizi sisebenzisile leyo mangithanda ukukhumbula kahle. Ngiphinde ke ngibonge ubaba Mashaba ngemoto yakhe usize kakhulu ke sithatha ubaba Hlophe simletha siphinde simhambisa. Ngiphinde ngibonge naye futhi ubaba Hlophe usaqhubekile ukuthi asibambisane nathi sishuthela umsebenzi wethu. Ngiphinde ngibonge ubaba uMtolo angaphambili osizile ngemoto bigibela usakhile. Bese ke ngibonga futhi kuona ke ithimba lamaqhawe obuciko liphelele lonke abasha nabadala eningababonanga emovini enibaziyo bahambile kube izimo zokuphintshela. Ngikhuluma ngabantu abafana noNjabulo wayelapha kwenyoni zezulu Mhlongo akaphumile ukhona egroupini kuphela nje usaba nje umsebenzi noMthobisi Ntaka obevela kwenyoni zezulu nakaphumile besaba nje umsebenzi wesikhashana usazobuya nje usazoshutha nathi. Ngicabanga akekho umunye ngikhohlwayo obengashuthanga osanathi. Inyoni zezulu ngisichasile kakhulu ngicela ukubonga uthenga ama-CD na ku-YouTube babuka abantu bakhomenta. Ngicela ukusho lokhu inyoni zezulu ngiyibhala u-part 2 njengoba nobona nje umude nakangaka
inhloso kaPatria ingekho kepha ke ngenxa ukuthi abantu babukile bathokoza basebecela ukuthi nisenzele uPatria wenyoni zezulu na kanjani sizowenza usendleleni sisasebenza nje kuona socela ukuthi kwamanye nithokozele lo msebenzi esiwukhiphile ngoba phela ngenkathi ngimisa inyoni zezulu ngase ngivula umsebenzi omunye eceleni kwase kusho ukuthi ke uthokozele uphathwe inyoni zezulu na kumele siqhubeke nawo phambili so uPatria uyeza usendleleni ningadikibali nawo futhi amanye ama-movies sazoqhubeka siwenze aba-YouTube nabo futhi sobenzela umsebenzi wabo ngoba lento ikithe egazini futhi sizawuqhubeka nayo kodwa-ke sesakhala ngochaso bakithi ngoba phumile ama-movie amabili ngithi awu-4 manje ngalawa awu-2 esiwakhiphile inxebe lesithembisi lethu kodwa asikaboni kahle iminyanga ivuleka lokhu ngikhalile njalo kuma-interview njalo endaweni yakithi evamshele ukuthi asizonichaka kangako sinakho kodwa sifuna ukukhipha noma ngabe kuthiwa sesibonile phela ukuthi umuntu uyazama asichase asifuni kodwa ma usutholakala usudla utshwala usubamba inkunzi usubhema bese kuhletshwa ngaweke kuthiwa hawu umfana wakabani kwabanje kanti wathi mayizama nathula futhi angihlebi mangabe kusalungile ukuthi hawu ngeke lengane siyithengele ikhamera ngeke lengane siyithengele iprinter ngeke senzeni le mali uyilahli uyaxhasa ngoba siqalile singenakho kodwa manje sikhombisile sekumele sifule siye phambili ngoba phela umuntu ungumuntu ngabantu ngiyacela nje kosomabhizinisi nakuyiqhuma mazakithi endaweni ukuthi phela awu usizo siyalidinga asikhona ukudayisa kahle umsebenzi ngenxa ukuthi sikhiphe emaphaketheni ethu angekho siyoprinta ama-CD amancane siyabulala la siprinta khona ngama-price kanti masingane-printa yethu kungalula bakho ukushutha nje sesibonga yena ubamhlophe ngoba ikhamera sinayo laphaya kamasipala noma mkhansela basithembisa into engazange ize izilungu angeke nje ngikufihle lokho namanje sisalindele ukuthi kanti kwakwethu kwathiwa ngoba siuvezile umsebenzi esiwenzayo salicela uxhaso bonke abantu bashaya indima akukhona oyedwa osakhipha isandla wathi ngiyaxhasa ngaphandle kwabo laba abasiza ngey'moto mhlawumbe ke nekhamera kodwa ke ukuthi nje sibe nezinto zethu thina cha akekho sekwaphuma siyacela nje bakwethu noma kuthiwa ibuke ku-YouTube noma kuthiwa ibuke i-DVD sizamele nokungena-ke lapha ey'ndaweni lezi okungenwa kuzona ngoba phela nathi asifuna ukuphelela endaweni siyafuna ukungena ma-TV singene koma-DS Mzansi Magic iSpiceGob washa bacimba lapho futhi uma ngabe unolwazi no-connection siyacela ukuthi uphinde uxhumane nathi ngoba uyabona umsebenzi ma ukuthi mhlambe futhi nawe ukhona kuyona le ndima uyabona ukuthi mhlambe kusane ihibe ngokuphi mhlambe kumele silungisebuze umsebenzi wethu bese eqophelweni nalapho futhi usamukelekile ukuthi usithinte iy'namba nje zizokusala khona la emovini ukuze sikwazi ukuthi-ke siqhubekele phambili ngoba uma kugcina kunje nathi sizawuphela amandla singabe sisawukhipha lo msebenzi bese kuthiwa baba kathi benzani siyacela bakwethu kakhulu ngethemba kukhe kushiya ngaphandle engambonganga mhlambe usincedile ngicela ukuthi ngimbonge noma ngasambizanga igama noma eziningi nezinto ezenzakala angazi bathini hayi ngicela ukubonga bakwethu nithokozele umsebenzi niwuqhubezele phambili uma ukhona omunye umbona amazi ukuthi ayathanda ama-movie esiZulu umtshele ukuthi nayo imfihlo yethuna nali ingcoba lesithembu ya ngiyabonga